Manje madoda benibhizi ngani la? Hayi cha, asikho busy ngalutho mfethu. Isicelo mfethu, cela ukubuza. Wena lo muntu bowulwa naye izolo ngiphelele, cositshengisa isithombe sakhe. Oh hayi, lesithombe silapha efonini yakho. Bengihambe nefoni yakho ngenkathi ngilwa nalo mjita. Vula nje umtshengise. Oh. Uhlala endaweni yakhona. Ngiyabonga ke majita ukuthi nisizile nafika, bengifuna ukuthi ningenzele umsebenzi nje khona manje. Wena ninthumbele i-AK khona manje madoda. Hayi bobafu. Yini chilisi nje wakubukisa isithombe la fonini indaba waguqubala nje indaba. Wena soyisigora wena ngizansi wena sowudla abantu nina nomngane kusenidla abantu. Lo muntu obolwa naye umbulalile noma. Hayi. Ya, vele ngimbulalile but udubuleke ngephutha. Bulala umngane wami mina. Hello. Ngiyanjabulo mfethu. Wena mfethu wena njabulo wena ngithi ngiboleka imali ngenkathi uxakekile awusafuni ukubhadala uzongibhadala nini? Hayi, angizokubhadara namhlanje. Namhlanje uzolala nje uyitholile imali yakho. Chillis, cokubuza ukuthi ekhaya usahlala la kahlala khona yini? Akasahlali kakho, uhlala nathi endlini. Ngiyaxolisa mfethu kodwa nami loya bengazi ukuthi umngane wakho kube bengazi bengeke ngize ngibulale. Ngifikile laphayana ngabona nje umjida nami ehambela ngacabanga ukuthi yabo ilabo sikhotheni bami bangena imizi yabantu. Isicelo mfethu. Njengoba boyoncenga bhuti wakho ugcina uphelelile. Usho bani ke futhi manje usengomncane? And nawe nje uyathanda nje lokusola umnyamisa. Hayi, isicelo. Ngikhulumisa kamnandi kanje mfethu uyangiphoxa. Yazini, athi ngihambe sovesane wangikhuba nje. Athi ngilule inyawo. Mfethu, mfethu mani mfethu. Ungayenzi lento ucabanga ukuyenza mfethu ngiyacela mfethu ungayenzi, ungayenzi. Awololo thina la nabelungu bayasazi asambeni ngithi siyophelela nempini siyophelela nempini sasalelwe enkanini thina sikhuliswa yizinsizwa amabuthu ngithi siyofela la emalini siyofela la emalini siyofela la emalini sasalelwe enkanini thina sikhuliswa yizinsizwa amabuthu siyofela la nempini wabana bakhipha imali emgodini. Kaya lami leli ngiyalithanda kodwa kusekhaya la noma ngabe izindlu zodaka. Awuchilisi mfethu, sazilana ngizekuwe ngizoxolisa. Hayi, kodwa nachilisi. Awuchilisi mfethu, sazilana mina ngizonga ukuthi sixolelane mfethu. Oh, sowubona kungcono ukuthi uxolise. Angitho niyakwazi ukudubela phezu kwami. Akodwa sindlule lapho mfethu sicela. Yazini ngiyabonga mfethu Chilisi, yazi mfethu ukuthi sixolelane. Yazini mfethu, yazi wena wathi kimi ifoni yakho uyakhona ukutrack umuntu ukuthi ukuphi. Bese cela mfethu ungitrackele bhuti wami ukuthi ukuphi yazi. Ngiyaxolisa mfethu sicelo ngikhohliwe ukuyenza lento leyo. Njengoba ungibona mfethu ngigezile, ifoni yami bengikhanyise ngayo ubusuku bonke. Manje ibhetri alikho mfethu. Yo. Yes yes. Ngabe nabhuti ukuphi? Yazi kodwa sana nkinga mfethu asisalisana. Mfethu khululeka, relax, ngiyeza nje manje. Etha mfethu, etha mfethu. Ngomi lapho. Etha mfethu cela ukubuza ukuthi ugesi ukhona yini ngaleli lokishini? Hayi, qeda kuhamba manje. Ish. Hayi ngiyabonga mfethu usizo lakho songisizile mfethu. Kodwa indaba uyibekela sifubeni le phone yakho. Inendaba enkulu. Hayi, just nje sinomngane wami besiyobuka imovie ngoba vele sibancane le wena uyafuna yini Ha? kuyosijoyina. Usho mfethu. Manje soyibuka kanjani ngoba ugesi awukho? Mfethu ekhaya kunesola, singayi kuyoyibuka kodwa. Hayi okay mfethu ayikho inkinga. Isicelo, woza sizobuka imuvi mfethu. Aish, hallelujah. Thanda ukufudumala bafana bami. Hashem. Laba bantu bethu ya ey'nkabe engageji hey badlala ama-games ngigaxa ibhande likakapteni ya brrrr-da-da-da-da khalenye into exaka usayitsheni. Ayikhuleka mfanami, ngeke kubulale okwamanje, sazokususa ubuhlungu for ukuthi nawe awuzusa ubuhlungu abulala amajitama. Mfethu, wena nje ayikho imuvi oyaziyo ufuna siyibuke nje noma yiphi. Ya ikhona mfethu, uma ungangifakele nje i-Fast and Furious. Ayo right, ngizofaka i-Fast and Furious 10. Awu, inhlanhla yami madoda ningacela ukucala. Akhuleka mfethu sicela ibuhlala phansi, iyaqala khona manje. Hawu, lo gesi. Yo machita, wasibhayizisa ke lo gesi. Amfethu kangithe wena kunesola la khaya ngihamba kanjani ugesi pho? Awu mfethu wathula manje ngikubuza umbuzo. Uthe wena la khaya kini isola ikhona mos. Chilisa, ayekho umfana ngamasola wena cokubuza ukuthi le foni uyijajile. Yo, yes. Lo muntu onginyanyisa nje. Usena ngizela kasekho. Ngilindisa into engekho nje. Ungifonele. Bona lesilima sibami nefoni. Ngihamba mina phela sincane le mali. It's endoda, endoda. Awusaluvuka phela. It's endoda, kusikini la awungivuka phela. It's mfethu. Yabonga ukuthi ufike nalento sungahamba ngidela nayo. Hawu, Chillis mfethu, wabe ngikubuza ukuthi ifoni ijajile wabheka phansi indaba. Eish mfethu ngikhohliwe. Hawu, ungayikhohlwa kanjani mfethu into enje? Ayisuka yazini futhi wena kudala ngakubona ukuthi wena bhuti wamzonda. Sicela mfethu. Sicela mfethu. Hayi ngiyahlala mfethu sicela ume mfethu. Yethu mfethu. Ungakhona ukusisiza ukuthi sicinge bhuti wasicela. Ya. Hayi man. Kanti umfana lo bekala unobhuti. Ya, unobhuti. Hawu, wabuya ugesi. Athi ngisale ngishaja nale foni. Yazi mfethu, ngakhona into ohlala nani la nihlala khona. Hayi, mawusho njalo mfethu ayikho inkinga.